Isikhathi sengaqala ngikhulume ngokubonga. Ngibonge neminyaka yami seminingi. Ngibona nabantu engibakhulisayo baningi sengiyabona ukuthi hhayi uNkulunkulu wakithi ebuhleni uyangithanda. Ngoba senginabazukulu sebekhulile, sengiwumkhokholozi. Khona iy'ngane sezithi khokho kimi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Okokuqala-ke lo mntana-ke namhlanje ozokwenzelwa umcimbi kuyaqala kubafana. Amantombazane wenzele uJehova wangipha abantwana abangu-9 bakhulile bazele. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu. Lo mzukulu-ke ongumfana namhlanje uzokwenzela lo msebenzi ukuthi siyamkhulisa. Ngiyacela nakuNkulunkulu ukuthi amkhulise aze afike naye efidini lami ephila. Into engiyifisa kuyena ukuthi uma esekhulile angakhele umuzi, angihloniphe, ahloniphe omalume bakhe, abe umntwana nje onjengoba ngimbona nje ngesikhathi samanje use-right kakhulu. Ngicabangile ukuthi asiliphakamise usiko lokukhuliswa ngoba selwaphela lolu siko lokukhuliswa. Manje-ke mina kwafika kimi ukuthi ngoba izingane akaze zingiphoxe. Izinswa nje bawu-6 abamadodakazi. Akaze ngiphoqwe muntu, akaze ngibone muntu uthi unengane yami, ngilethe nayo ingane. Yikho-ke ngithi ngoba base-flesh, uNkulunkulu akangisize angikhulisele bona. Bathi uma bethatha bathathe umuntu ozokwakha umuzi wakwaDlamini. Mina nginguMakhumalo, sazalelwa eVryheid, ngashadela endaweni yaseNgoje. Isigodi sakhona kuthiwa kuseMatshemade. Insizwa engangishade nayo eyakwaDlamini-ke. Lokhu sasuka phansi sibancane, manje sesigugile-ke. Noma yena esedlula kodwa sesigugile. Lokhu ngimlindile nangegcekeni. Ngicela uNkulunkulu lokhu akwandise. Nabo bathathe abantu abazohlala nabo. Noma behluphekile ahlale, noma bejabulile bahlale. Njengami nje lokhu ngasuka ngiyingane sahlala noDlamini noma kukhona into ebhedayo kodwa bengubekezelela ukuthi wangilobola. Futhi nje angathi ngizosuka ngihloniphe uma ngisuka kuyena. Ngicela leyo nhlanhla-ke yande nabazukulu bami babe naleyo nhlanhla. Ngiyabonga-ke. Sanibonani, igama lami nguCinile wakwaDlamu eMlazi eNgonyameni. Namhlanje ngenzela umntanami uyakhula, wenza 25. So indlela engimkhulisa ngayo ukuthi ngiyabonga ukuthi uze wafika kule minyaka eyiphethe kahle.
i-reason ukuthi ngimenzele lokho, anginangane engaze amoshe umuntu ngaphandle. Nokubonga-ke ukuthi nje ngamthola umntwana uyaphila, uyahlonipha futhi. Kuba akahloniphi ngapha ngimenzile. Umntwana olalelayo, othanda isikole, ohloniphayo futhi. Ngiyabonga.